What's up, beautiful people? You're now tuned in to Let's Talk with Lindani, the home of real conversations, fresh perspectives, and unstoppable vibes. Don't miss a single moment because every voice matters and every story counts. Turn it up, tell a friend, and let's talk. Yeah, angivele ngigqome ngihlale ke embuzweni wakho njengobuzwa nawe lapha uzwa nje umhlaba uzamazama wonke umuntu ekhuluma ngomhla ka-30 oseduze njengamanje wena ngabe kuthini ukuphawulwa kwakho noma uzizwa kanjani ngomhla ka-30 okuthiwa abantu bokufika bahambe wena ngabe uthini ezizweni uthini ukuphawula kwakho mayelana nalo daba awenabe nje kabanzi ukhulume nje uze abantu bezwe ukuthi mina bhuti wami engingakusho nje ngingasho nje ngesingami ngizobala isingami nje ngizwe ngathi ngijabule kakhulu ngabantu bokufika sebemoshi kakhulu ngezinto esebezenzile la eSouth Africa. Kuningi nje ukusiphelele thina singabantu abamnyama, iningi lethu ilahlekelwe okuningi, balahlekelwe imiphefumulo yabantu ngenxa yabo. Idakamizwa kushintshile nje ezweni lethu ngoba izinto eziningi thina sasingazazi, like idakamizwa eziningi sasingazazi. Okunye nokulahleka kwabantu, uqala ukuthi sazi lento lekuthiwa uzokuthiwa umuntu ulahlekile, singazi ukuthi ulahleke, uzothiwa umuntu usekhishwe izinto ezithile, lo zinto ziyimali zadayisa. Saseqala nje ngabo lezinto ezikanjalo. So ukuhamba kwabo ekutheni futhi kuzovuleka ekutheni amathuba amaningi omsebenzi, ngoba kusukela kudala ngo-2005 mangisakhumbula kahle lapho ngangisaseyingane, kodwa izinto eziningi angeke ngizizwe ukuthi abantu abaningi babengawusweli umsebenzi. Yabo, umsebenzi babengawusweli, babewuthola nje. Umuntu wayengabuza kuthiwa ufuna umsebenzi, uma bayibuza kuthiwa umsebenzi awufuni, uthi yebo ngiyawufuna, uwuthola umsebenzi. Kusetshenziswa kuthiwa biza usekhaya, buza nanoma ubani, uwuthola umsebenzi. Manje usufesa 2 months 3 months umsebenzi ongawutholi ngenxa yabo. Bafika lana thina siyabambazele kakhulu ngesimo sokuthi thina imali yalana thina siyazi ukuthi thina sifuna ukubhala amalini, kanti bona ngesingabona into eyinkinga abasibulala ngabo vumele nanoma imalini abayifunayo bona, even nano-50 bawubhala thina, so thina sikwazi ukuyiphilisa ngalo mali. Lelo nje iphuzu lami engingalisho futhi.